namhlanje ngempela akusona uhlelo olude nje uhlelo lokuzobona ukuthi i-war room yethu iyafunctiona uma ngabe ingasebenzi kuphi lapho edinga sisize khona. Size namhlanje ngeprogram yethu Operation Sukumasakhe. Usukumasakhe-ke umsebenzi wawo ukuhlanganisa imiphakathi, uhlanganise nohulumeni, kuhlala endaweni eyodwa, uthathwe iy'nqumo. And uma lapho uthathwe iy'nqumo suke kubukwa ukuthi yiziphi into ey'dingeka ewadini, singabe sesibuka indawo i-province ngobukhulu bayo noma i-district ngobukhulu bayo ukuthi la ewadini yini esiyidingayo, therefore uma sibambisene yikuphi esingakwenza sikwenze ndawonye. So uyasiza-ke ukuthi i-war room ibe functional ngoba uma i-functional i-war room kusho ukuthi uyakwazi ukuthola onke ama-departments afike lapho umphakathi ufike uzoletha iy'nkinga zawo nama-departments afike athathe ama-challenges abawatholayo kulelo wadini. When do you win Lona exercise? 28 days. So nasebengaka basuke sebengana? 8 weeks. Lapho mama. Okay. Why? Indawo yabo ngoba umama ajakufanele bahlale kuzo. Oh. So ibathathe nayo futhi yakufanele imali. Yabo nje umsungulu. Yeah. Uhamba sonke lesi road. Yani. Yeah. Oh. Ay, guys. So then I'm the moment to reach out, but I know how much time I need. So now I'm going to pass over Saturday next week. Next week, pass the bonke. I go. Oh, so nasebese duze but never separate.